Frank sukuphi la? Sisendaweni abathi kuse Malbertine. Yeah, Malbertine, not far from Albertine. Yes. And sizoyenzanda. Sizokwenza what we call i-bees removal. Sizokhipha inyosi kunenyosi la ngaphakathi kwi-electric box. Yeah, so sizokwenza i-bees removal kahle kahle. Okay, so bakubizile uzosusa inyosi. Yeah, bangibizile okungumsebenzi wami ngigijima I can say South Africa yonke doing bees removal. Yeah. And then tell people to subscribe lapho. Yeah, bafethu subscribe yenza yona leyo bathi ukusubscribe. Yeah. So that yonke into engiyenzayo especially ephathelene nama bees removal ne bees farming kuningi nje okusazokwenzeka. So mawusubscribeile kuzokwenzela ukuthi at least ukhona ukuthola imessage uthi hayi sondela uzobona kuningi okumele kwenzeke bafethu because la si raise ama beekeepers si raise ama bee farmers. Yeah, from 11 years siya train siyaqeqesha. Yeah, si against ukubulawa kweinyosi. Yeah, and si against ukuhlala kwabafethu ezitolo bengenzi lutho. So kulento esiyenzayo sinalela themba lokuthi sizoshintsha izinto eziningi. So shintsha economy, sishintshe irate yabantu abangasebenzi. So for me I believe ku bees farming bafethu wozani bafethu sinifundise siniqeqeshe ukuthi kwenziwa kanjani nihambe nosebenza siqhubha impilo sephambili. Yes, sir. So yes, few of these things to open that thing. Thank you, thank you, Mania. Thank you. Sizokuphi inyosi Frank? Zilapha phakathi kwi-meter box. It's a not meter box man, it's a electric box. Yeah, ngisalungisa kahle isifutho sami because before usebenza ngama bees you need to smoke them first. Yeah. Yeah, so mele smoke mfethu so that angabi ne violent too much. So mawuswa smoker senza ukuthi angalwi kakhulu. Yeah. Smokers. Let's wafuthe kahle singawadoji. We smoke them first. Sakhala ke manje bayezwa nabo ukuthi hayi zikhala ngempela akushubile mfethu bathi ziyamporomporoma ziku loudspeaker. Yeah, they don't call me a beekeeper for nothing. Yeah, ziyangazi mfethu mina ngikhipha inyosi mfethu even okuthiwa yabulala umkhulu kamkhulu wakho nogogo wakho nomalume mase kufike thina mfethu zisuke ifike egcineni ziyaphuma mfethu ithanda engathandi. Ngizothatha lezi insimbi engifuna ukubhalansa ngazo la. Ya umlungu lapho ngibuka ngezimbobo zamakhethini na ngewindini. Uzongicheckisisa ukuthi yenza kanjani la.
Ya sengiyavula impela. Futhi Kunehani eningi la. ya amakhekhe akhona impela sisazochecka in terms of ihani ukuthi njani yona. Wathi nje khona uyabona ungasondela mphathi wami usafe kakhulu. And ngefoni yami ngeke vele kusalunga. Hayi ngeke sekubhedile. So manje wenzani uyasifuta manje? Ya. Manje sengizo harvest manje. Sengizokhipha. This is honey ba. Yani Honey le. okay. La abantwana la. Bantwana bandla. Abantwana bamabhisi. Ya bathi amaqanda. So babeka lapho nawo. Amaqanda wona wena wasebenza. Hayi siwasebenzisa. Ngisithatha ihani kuqala. Yabonakala. Yabona njengale ihani le. This is honey. Okay, that's honey, Yeah. This is honey. Honey le. So that's raw organic honey. Yeah. What is a raw honey? Honeycomb. Bantwana la. The babies. The babies.
Abanye bafuna ukwazi ukuthi enjani engene ebhakedeni. Yeah. Ya, engene ebhakedeni ihani. Okay, so ihani uyebhakede. Sifake ebhakedeni ihani amaqanda ngaphandle. Yeah. Amaqanda ilawo aphansi. Yeah, bantwana laba. Hani lena mkanami. Ungavula uzipho sifake. Ungavula uzipho lapho ku overall sifake. Sifake ihana ufuna uyidle. Avula uzipho mfethu. Zozwa ngawo. Kinga manje abelungu basuke besicabangele bethi singomachansana. Inkinga yabo nje ileyo. Abasethembi. Ya, namanje ubhizi uyangishutha lapha ewindini. Ufuna ukubona kahle. Ukuthi ngenza njani? Awuzoyibona into afuna ukuyibona. Angizwa. Ayime kancane indaba zebhola. Ayime kancane indaba zo Chief Ivaru lapha. Akunankotha la. Indaba zonkotha neSundowns ezothatha iligi ayifuni ayikho la. Akume kancane indaba zo Saleng la. Yeah. Busy. Emfethu lapha ila sithola khona imali yokuthenga ithikithi. Thikithi lokuya stadium. No petrol ongena emotweni. Asikhuthuza abantu baba. Siyasebenza. Singaphusha ibhola phambili. Akusentshenze mfethu. Indoda idla ithukuthuku zayo. Yeah. Ngenza sure ukuthi ngikhipha yonke into. Yeah. Ihani le. Ungaye ebhakedeni ucheck. Bele ngikhiphe yonke into ekhona la. Manje labalandeli bamazebra bafuna ukungibona zingishayile. Ahlupha kabi amazebra man. Amazebra into ayifunayo nje namanje afuna ukungibona ngidumba amehlo. Kanti hayi kwesinye isikhathi kufuneka into zebhola uyibeke one side. Ngoba nalo izebra malifuna uqala le job lingeza ngelifundise mfethu. Yeah. Mase sifika kwezomsebenzi mfo. Eyokuthi ufavor siyibeke esayidini. Kuyasetshenzwa mfethu.
Ngoba ekugcineni mawuqeda kufuthi ivuvuzela isisu silambile. Yeah. Uyangithola. Mawuqeda kufuthi nje ivuvuzela isisu sifuna ukudla. Uzodlana ungasebenzanga. Ufafila. La ufafi fast food. Ulala ubaliwe. Ziningi kakhulu mfethu. Noma uyibona yendlu ngeke ufike lapho. No, kunogesi la yabona ukuthi lokho zabe sebengasakhona ukwenza anything la. Iyeke leyo khole le izokhala iziyeke. Angeke. Uzawuqala ngaphi? Masubabona ngathi sebayedelela uphinde uthi kubafutha futhi. Yeah. Njengamanje sesiqedile manje. Siqedile manje mngani wami. Osekusele nje ukuthi zona ziqoqa kusasa ihane echithekile. Bese iQueen ithumela ama scout. Ukuthi ama scout wahamba ayofuna indawo. Somewhere else. iQueen somewhere kuzo zona lezi mhlawumbe icashe la or icashe la but ikhona la icashe khona. Seziprotecte kabuhlungu kabi. Njengamanje angeke uyibone ngisho ukuyibona unless mangathi sekuyayicinga ke but ukuyicinga ngayithola kodwa mase kanje isikhathi sokucingana naye anginaso. Yeah, so nalabo abahlezi bethi hey thatha iQueen angiyithatha iQueen mina. Unless mangithuta ngifuna ukuthatha inyosi ngisekudeni kabi nendawo engihlala kuyo. Lezi inyosi njoba ziskethered kanjena mangathi ngiyayithatha. Ngizothatha ziphi ngishiye ziphi obezinye isabhajwe ihani kusamele zirecover. So manje Frank mase so then inyosi kenzakala what's the process? Ziyafa or ziyobuka? No, angeke zife. Into ezizoyenza ngoba ihani iyachitheka igcwele naphansi. From ukusasa zizobe ziyicollector zicosha. Zicoshela ukuthi endleleni mayisahamba ziya endaweni entsha. Ziphatha umphako. Uyabona? Zizomuvela somewhere else. Le ndawo le ngizoyishiya ivulekile kaso azisayithembi. Once wa vandalize indawo yabo and wayishiya open so 2-3 days bayaduba bayahamba. Ozoyithola ilezi ezihluka from komakhelwane zidonswe ismell zizobe zizocosha nje kodwa makushona ilanga ibuyele emuva. Zicosha ihani, icosha okusa propolis, anything nje ezingayisebenzisa. Uyabona nansi into lena mfethu yabo. Awusondele ngikubonise nansi into. Uyabona lento le. Ile glue yazo abayibiza ipropolis. And this thing idula ungidlula ihani. Iyona edula ungidlula zonke lezi zinto ezila. Ipropolis because odokotela abaningi bayisebenzisa ukwenza umuthi ngayo. Lento le bathi propolis, yeah. Ungayigugula nje mawufundile izokuthatha ikubeke ikutshela ukuthi propolis yani. Yenza izinto eziningi baba lento. Manje Frank then uhamba ngayo propolis yayithatha. Angeke ngishiye ngihamba nayo nginayo ipropolis nasendlini oyifuna yangithinti. Yeah, so umuntu ofuna ipropolis angangithinta. Umuntu ofuna iwax angangithinta, ofuna ihana angangithinta. One problem yeinyosi angangithinta. Ofuna ulwazi ngebees farming angangithinta. Anything nje phathelene nenyosi mfethu. Sengivunywe ngisho iSuperSport TV, ngavunywa ngamabhakaniya, ngavunywa izwe lonke. Nase Indonesia, ko Australia, ko Madagascar. Ngiyaziwa ukuthi la eSouth Africa kukhona indoda edila nje ngenyusi. I'm a beekeeper baba, ngisiyona imbombayi. Manje Frank masekuso sithi ushiya ukuvuleka kanje. Ya ngishiya kuvuleke kanje. Okay. Ya so inyosi number 1 aziyithanda indawo engekho safe. Okay. Number 2 aziyifuna indawo open because kune temperature ethile okufanele ihlezi ingehli ingenyuki lapha ya.
so makuvuleke kanje kuzongena amakhaza angeke bekhona ukumaintaina leya temperature yabo okufanele ihlezi ikwi right standard. I'm sure ikhwili kwatile makusone. Noma ingakwata akusezi asingathi kwatile asithi njengamanje ibhasobhile impilo yayo iyabona ukuthi ayikho safe. So mele bamuvele somewhere. But for today angeke behambe bangagrouphana nje khona lapha ya bazosetha kahle izinto from ukusasa. Yes siyabonga bathi shilo sakusaseka. So sekuphelile makusona. Hayi mase sekuphelile sekugqitshiwe sekufeziwe. Okay usibonisa ihani yakho ke mase siphetha ke. Ya ihani ungasondela uyibone mfethu. Okay usengayibona ngaphandle kahle. Ngaphandle ngicabanga ukuthi kuyobe sekuyi risk because isolandelwa izinyusi and istradi izosuke ishaya abantu. Ya ukuba safe nje ukuthi yonke into siyiphethe khona la. Ya. So bafuna ukubona ihani mngani wami. Just ukuthi uzipha ngeke ngivule mangavula uzipha kuzochitheka ishephu. But kusase yiyo le. Kusase yiyo le. Tingamuke focus yami la. Yeah. Yeah, ngiyabona. Ya yiyo le. Okay. Bayibi So ihani ngakanani le? Ake ngithi nje ngokwama kg la maybe it's 4 to 5 kg ngokwe weight. And then 4 to 5 kg kwalisa ama container engakhe? I1 kg is 1 liter. Okay. Mangithi nje 4 kg that means is 4 liter. So 4 liter le? Yeah. Ngicela usibonise bro. 4 liter. 4 liter ihani le? Yeah, i4 liter yehani le. Yo. Yeah. And kwezinye indawo ke mfethu unokubuya namabhakede agcwele so uthola ukuthi awu 13. Ziyabuya baba kwezinye indawo kunehani eningi. Yeah. Yes. That is why ngithi abantu abafunde ukwenza ibees removal because la kwa bees removal ila ihappena khona ziyabuya. Ngiyabona ziyabuya friend. Yeah. Then masiza la omunye umuntu uzocabanga ukuthi ihana kusihani la abantwana as you can see abantwana mangipressa la kuphuma into engathi ubisi abantwana. And ayikho into esoyenza ngabo vele fanele sibalahle because lenyo sezile abafethu engathi umuntu wayisibulala inyosi ngokukhipha abantwana abanikazi balomuzi abayifuni azifuywanga zayingenela so abakhoni ngisho ukukhatha utshani la ngendaba yazo so babize mina as a bee remover ukuzoyikhipha so angathi umuntu wayengkhipha abantwana ngibalahla isimo siyaphoqa. So abantu abanikazi abakhoni kenza nene ayikho into abangayenza mfethu ziugade wonke umzila la ziuvalile. Yeah. So njengamanje ngizofuna iplastic elimnyama ngifake yonke le ngiyoyilahla eplazini la ngihlala khona. Yeah, then lena ihani then lokho kula phakathi mawuza nje deeper usondela. Leli side lingapha ihani. Leli lingapha. Yeah, ngicela just focus. Yeah, ngiyabona. Ihani lengapha lokho ngapha kusihani. Ilento engathi ibhatha bayibiza ipollen. Hayi pollen ukudla kwalezi nyusi isaseyincane kudla kwabantwana lokho phina pollen like ingathi ibhathanyana and mawukhulele emakhaya la kune alo khona inhlaba mawuyidla lento uyithola yababa. Yeah kuya depend ukuthi pollen iziyenze from kumapha ama flower. Yeah so ngicabanga yonke into ikhavekile. Okay ngicela utshele ke abantu ukuthi bo follow for more content da. Kunjalo bafethu ngicabanga ukuthi njengamanje sihamba kakhulu ngetechnology sekuyafollowa manje uyamfollow umuntu uyasubscribe and mawufuna ukuba nolwazi about ibees farming into ezokusiza ukuthi ufollowe usubscribe so that yonke into esi-uploadayo iyakunotification uthola notification ukuthi sesikhona ubone ukuthi luphi ulwazi ongalicosha. Sanibonani bafethu. Sesiqedile umsebenzi sesiwenzile sesiqedile ngebees removal kule ndawo yaseMalpathini. Yeah so into esiqhuquzelayo bafethu ukuthi niye lapha ya ku Frank the Beekeeper YouTube no subscriber ni follow ni comment kuningi okuzayo. Yeah kuningi okuzayo so bonke kade befisa ukubona wonke umsebenzi wami from A up to Z. Njengamanje ngiyaqinisekisa ukuthi kusukela manje senizothola yonke into iphelele nothi iqapqaphu. Siyabonga.